Hey yo, baby, why you wanna leave me? Baby, why you don't believe me? Please don't leave me cause ngiyakuthanda. Girl, you my chick, ngakuphathi sokweqanda. Every time I need you, baby, kushisa noma kubanda. Mele semngcwabeni cause uchaza kushona ilanga. Sengakushiyela uZulu boy, baby, unomalanga. Baby, ngifakwe i-grill, mawungekho Sazohamba, ngiyabhoreka. sazohamba, Phela le. ungahambi okubhedayo Awukhathele? sekuzoyeka. Baningi abakwashayo kodwa still bangabheka. Uyadlala, nabo nondaba sebehleka. Omanje Eh, ngizofika. siyahamba ngizosibonaphi leso smile. Mina ngikho ngaphakathi njenge-file. Baby, vele usukholwa banomona. Le ngoma mawungakini izofika nangakhona. Le ngoma mawungakini izofika nangakhona, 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 nangakhona. Hey, Mazi. Hamba right baba. Hey, ungake. Hawu baba, yazi ngidlula khona manje egroundini. Ah, okay, okay. Sithini la? Oh, alright. Hayi, othi ngijike la, othi ngijike la. With you, it's always complications. You always show me love, but you just take it for granted. That's summertime for me and you. Oh, baby, you just drive me crazy when you lick your lips. You your cynical smile because we straight riders. We straight riders. Cause Ngena ubani lona? Anele. Hawu, sawubona Anele. Surprise! Kunjani? Uzokhula. Oh my God! Woo! NanguSindi umntanami. Khathele wemamncane. Kodwa beningasho ngani ukuthi niyeza abantu abami? Kanti yini surprise? Hawu phela ngikwazi nokwenza amagwinya. Hawu mamncane ngizele Hawu wona nje eThekwini. bakithi, hawu ngiyabonga ingane zami. Hey, Mazi, ukreni mngani. Hayi kusharp Mfethu, mfethu, Wena mfethu. lo uphethe le nkabi kanti zalo. Mfethu, hayi okunye kwesipani lokhu mfethu, Hey, hey, okunye bafo. kokunyakaza esipanini. Hey ndabuka inswempu le nombolo zalo. Mfethu, Hey nami mfethu. ngibhizi nabafana bami la. Oh, oh, oh. Sabatrainer la ngoba manje siya ku tournament. Oh, nebhola. Uqinile, hey, indaba Lalela umfuthu, hey, umfuthu yazi ngibona uma uthi ngihlale ngizohlala la emuva. Ya ya bafo. Hey, Eh, we bafo. bafo le Ngiyakutshela. Inswempu, inswempu. Ngiyakutshela bafo. Yabona phela bafo. Bafo. Ngeke ukhona. Yini manje zalo? Hey, yazi ngibone bani? Ubone bani ndabo? Mfowethu, ngibone uSindi. Mfowethu, usamkhumbula uSindi mfowethu. Sindi. Mfowethu uSindi lo wenza manga kudala mfowethu. Usho lengane wawincinza kudala, kudala kanje. Bafo. Hayi bafo. Hayi, Manje mfethu, ukuthi ngeke, ubonena mfethu, zalo. leya ngane mfowethu ngathi iyona mfowethu ngeke mfowethu leya ngane uSindi lwana ngimbonile. Okay zalo ngiyakuzwa uthi wena ubona uSindi. Yeah. Ukumbona kwakho uSindi kusho ukuthini ngoba phela bafo leya ngane leyana yakwenza Awumele. into ebuhlungu kakhulu akufanele ngabe nje. Imali bafo, imali. Hayi bafo nakho kubafo usunane namba yakhe. Fast kanje umbonile kanye. Ngilinde. Hayi kahle bafo ngeke. Hawu. Hayibo osheshisa lapho umuntu kumele ahambe manje yo. Awukahle ihaba sengiyaqeda. Uyayazi into engehlele izolo sisi uthi mina bekumele ngingene ngewindi ukuze ngikwazi ukulala endlini. Ungene ngewindi kahle. Ungikhiyeliwe oh bengizokwenza njani ngeke ngikwazi ukubuyela emuva ngeke ngikwazi ukulala emnyango. Hayi makho kuyayibaka. Hayi uyayibaka. Ngidakwe ini kulo mzuzu akalele sisi ungikhiyele masibo. Sibona Awudlisela kubalele ohlebile abantu esihamba la. Ayisebenzele nale nami. Hello. Ngikhuluma noba? Oh, wena. Uright. Ngiyaphila. Hayibo, uSinda sahlanje la emolweni. Ubuyile? Unamanga. Hawu. Okay, ayikhuleka ke sikhokho sami ngizokusethela. Eh, ayikhuleka ngizoya kombona nje soon ngizokwazisa kodwa. Hayi khuleka nginankinga. Oh, okay, all right. Oh, imali, inamba yakho le. No, all right, hayi ngizokuthinta kuyona khuleke soon nje ngibuya kuyena ngiyakuthinta. Okay, sure. Mngani uSindi ubuyile. Ubuyile, we back. Back on again. Awenza ngesangeni Siyabangena. Ah. Sure, sure, right? No, ngicela uvela ngila ngaphandle. Ya, imoto ela ngaphandle mina. Okay. Ngiyeza manje. Sawubona. Unjani? Uyaphila? Uyaphila unjani? Uphuma? Ngiphuma ejozini kade ngihlala amalume. Awu wena usumane uhambe nje awusasho nokuthi usuyahamba. Angithi ngizokutshela yazi ngasuke ngalahla ifoni salahlekelana nje. Yazi ngikubonile ngicabanga ukuthi ubufika. Uhamba nenganyana intombazanyana. Ingane yami. Angithi ngizokutshela ngahamba ngikhulelwe nami. Usunengane? Nginengane. Oh. Okay. Ngangithi ngizokutshela. Ukuthini? Ukuthi ingane yakho. Ingane ba? Eyakho. Yini ndaba uthi yami? Hawu, sasithandana nje. Ima wena hayi ngeke. Wena uzofika uhambe iminyaka emingaka, iminyaka mhlawumbe la wena usuhambe 7 6 years. Uyabuka ukuthi nginengane. Ukuba mina kwamanje mina okufonelayo kuba ngikubona. Cha phela ngalahla ifoni ngangakwazi ukuthi ngikuthole. Hayi ngeke. Iphi yona leyo ngane? Ikhona ikephi la endlini angazi ke kodwa nje ngimshiye endlini ngicabanga. Hayi ngeke. Hayi okusho ukuthi ke kusafanele ngiyibone leyo mina ngikho lena. Yebo ukwazi nje manje uhamba ukuthi senginengane. Uzoyibona yazi ifana nawe kanjani? Hayi kuyafana, abantu bayafana emhlabeni. Ngempela Shuthi le ngane yakho. uthole ejozini phela. Gogo. Anele, ingane kagogo Lozi. Ithini ke ingane kagogo namhlanje? Ngiyodlala. Cela ukudlala. Uzodlala noba? Usamke. Angithi uyazi ukuthi intombazane uma ngabe iyodlala ibuya ogesi bengakakhanyi. Yeah. Ehhe, ogesi abakhanye njengane yami usula ikhaya. Yeah. Hamba kahle ke ngane yami. Engathi nalezi zimo lezi zakwenza ukuthi Nange qhamuka yazi. indaba ukuthi yami nengane ukuthi. Ifana nawe ibuke. Oh, Anele. Uyaphi? Ucela kuba nje uyodlala? Cela gogo. Uyodlala pho? Usamke. Oh, usheshe ubuyeke. Hayi ingane buye ebusuku njalo. Yeah. Mina fana nawe. manje pho indaba udedela ingane iyodlala yodwa emgwaqweni. Hayi bisindala lengane, kumele iyodlala nayo ijwayele abantu. Oh, okay. Ayi. Ayi angazi ngicabanga ukuthi mhlawumbe asenze isikhathi. Mhlawumbe semole yabo. Khona sizobona, ngiyibone kahle. Sibone ukuthi itholelani nengane. Noma inini. Ngifonele. I know. Lungile ngijabulile ukubona. Akuhluphi. Yami khozi. Ehena ngithi mina phuthuma wozana nazo ezisalayo. Ehhe shesha shesha shesha. Manje. Woza, woza. Ehhe manje nje. Okay, okay, okay. Hayibo. Ufuna ngikubuze noma uzoyisholo wena ukuthi uvelaphi? Kodwa mamncane awusanginini nokuthi ngihlale phansi. Hawu, hayi. Usuhleli. Khuluma phela. Uvelaphi? Yazi mamncane akuyona lento ecabangayo yazi. Hayibo. Ehe. Hayibo, ngiphuthume uve bani cishe ngisho ikhofi amabhodwe yofika ngashiya phansi. Angiboni ukuthi ngikhiye kahle endlini. Hayibo wenkosi. La Uyakhumbula phela intombazane eqoma njalo. ononkilo lwamadlovu. Ehhe usindi. Hayi, awekho ngamazi phela ndodumo nje. Yaziwa nje umgwaqo nje. Uyaziwa le ntombazane iyehliye nyuka. Lalela-ke wemkhozi. Ngichitha amanzi phela la mnyango. Hayi uma ngisemgaqweni, hayi bona ngusile. Uhamba nenjani unyenyevu le moto engabe yathi le ndoda hamba nayo. Kangazwa ukuthi siyahamba yathi unyamalala le ndaweni. Yanyamalala yabuya isibuya nengane. Samson, Yes, love. eh kunento engihluphayo Samson. Yini manje? Yazi kulezi insuku kunephupho elikhulu lingihlupha, lingihlupha njalo. Namhlanje ngiphuphe ingane, ingane encane. Iyakhala ifuna ngiyithathe. Kodwa angizange ngikwazi into angikwazanga ukuthi ngiyithathe. And ayafika fika ngendlela ezihlukene. Isiqala ukungikhathaza mina lento. Angancane sono sami yazi mina ngicabanga. Ngicabanga ukuthi ngenza ukuthi abantu bakithi sebehamba ukusinakeza umntwana manje. Awucabanga kanjani? Eyi mina ngakaze ngicabangeke kanjalo. Hawu mfethu, hawu umsebenzi wami ucabangela phansi kungenzeka ukuthi besinikezele. Yazini, uma usho njalo, cabanga ukuthi angihambe ngiyolunga ngiye emsebenzini. Ngizofika emsebenzini bese ngibhuke i-appointment. Enze njalo. Ukuthi nge-lunch ngihambe ngiye Asanele kudokotela. ukuthi ukhona uJoe. Ngiyakuthanda yes. Ngiyakuthanda kakhulu nami. Okay. Awuthi ngihambe ngiyolunga. Ngicela ungifonele nje uma sewuzosebenza. Okay, ngizofona. Ah. Makhelwane. Ngishiya amabhodo ekhaya. Hayi mama bengifuna nje ukuthi nje hayi bo awungibonisa. Ngisikela kancane ngoba phela bengazi sibuyile. Ah, sabe salinda. Bazibogwazana abafana kule ndaweni. Hayi, Kobulala inkosi ngoba linye ilanga Hayi, zothola kofunga naphezulu. Hayi. Dutshulwane. Ngiyakutshela. Mina ngiphumeke emnyango uzungisize. Mntakama wahamba manje uyaphi? Dadewethu, njengoba ngangishilo ukuthi ngizoke ngithi shwi ngala ngaseThekwini. Ngicabanga ukuthi ngiphikelele khona njengamanje ngiyobheka phela ingane yami. Utholaphi umkhondo? Kuthiwa ngala komolweni, ngicabanga ukuthi ngike ngiphikelele ngakhona noma ngingazi kahle, kodwa ke siyoxhumana ngey'ngcingo okuningi, ngizoba nginitshela ukuthi ngihamba kanjani. Awu mntakama, yona phela ilungile lento ukuthi kube nengane enhlante ey'ntabeni. Ya, kunjalo Singayazi impela, ukuthi hhayi. iphi kwenzakalani. Iphupha nakabi ebusuku. Hawu. Iphupha nakabi impela ebusuku, so ngisazama ukuthi ngilibangise khona sisi wami. Hayi uhambe kahle ke mntakama, soxhumana efonini. Okay, Sothintana dadewethu, ey'ngcingweni. kulungile-ke, ningayivali nani iy'ngcingo ukuze niyokuzwa ukuthi ngihamba kanjani. Uhambe kanjani he? Kulungile, angamoshi isikhathi. Bye bye ke bhuti, uhambe kahle. Sizobonana. Kulungile. Ungiyaz. Wow, you are really fat, girl. Niras guys. Siyaphila mama, unjani? Wow, hayi bo, sigama emhlabeni. Hello guys, ansana. Ukusho-ke ke, ukusho-ke nje ukuthi ukhona bekuyini. Hawu, phela ngisana phone. Siphethe umgodlagodla ngentombi ugcwele uthi asazi noma siqale ezimbi noma ngezimbi. Khetha ntombo. Yazi nathi ngiyonithelela ijuice kuqala. Ini? Ijuice. Sesaba abantu bejuice. Hey, buka simbonini. Hawu. Mamfundisi. Hayi angisazi. Noma ngiyazi Hey, ayosini. Nojuice. Hayi uyashintsha abantu. Hey, wabuya nejuice ngempela. Hawe mali intombazane. Uzoshukela kanje akusekho nje ukunyakazisa igazi. Yibo ngisawuphuza lowo doti mina. Hayi bo, washintsha muntu. Kodwa wena ngeke uze ukugroova oh vele kusho ukuthi namhlanje ntambama kanjani? Pholobasi Plambasi. Angisahambi lezo indawo sis. Sengiyakholwa mina. Ade uqinisile no girl. Guys, nginengane na 7 years. Hayi washintsha muntu. Angazi ukuthi lolu suku lolu ngifikele usindi wonke nomgroove. Ntombo kuyashintsha. Hayi kumele ngithathe inamba ukuze lezi ndaba uzozizwa ayishisa ngoba ngizwa nje le yakho. Zithini iy'ndaba izana that thing. Angeke phela wena ngisusuma mfundisi. Sikutshela kanjani iy'ndaba? Phela iy'ndaba nesonto kahle mbo guys. Hello? Yebo, ngikhuluma noba. Sicelo. Yini mfethu? Yini? Yazi mfethu unesicefe, uneminiza. Hey bo. Ukuthini? He, lalela la bhuti. Kade ngangitshela ukuthi kuwena lesikhwama sembewu. Si empty bhuti, asinatoa. So lalela ke bhuti. Ingane angiyona yakho. And ngiyagcina ukukutshela, unesicefe, unesidina. Uma, yo, uzongicefa umfana. Mina ngithi ngeke ngilahleke lo mshado ngenxa yakho Sindi. Sindi mntanami. Kodwa ukucabange nje njengentombazane ukuthi nawe ukuphume ushaya umgaqo njengamanye amantombazane. Ukuyofuna umsebenzi. Noma amatohwana nje mntanami. Hey. Kona ma angazi. Kodwa ke ngike ngibacela abangani bami ukuthi uma khona la bezwe khona bangifonele. Khona nami ngizokwazi ukuthi ngiyozama umsebenzi. Ngiyezwa ngane yami kodwa kuyazanywa. Kuyazanywa. Akuhlalwa nje phandle njengoba uhleli. Wena uhleli phela, uhleli. Uyasibona isimo saleli khaya. Iy'ndleko ziyakhula. Umntwana uyakhula. Sizothatha nihlanganise nani? Zama mntanami. Kodwa ke mamncane ngithanda ukubonga. Ngithanda ukubonga ukuthi ube umzali kumina. Waba ugogo naku-Anele. Ngaphandle kwakho ma ngabe angiyilutho. Ngiyabonga ma. Inenkinga la my brother. Ya ukhuluma ngilalela. Usindi ubuyile mfethu. Eh awukhuluma ngoSindi ukhuluma ngoSindi yena yedwa. Usindi yena yedwa my brother and ubuye nengane yami. Bana ukuthi ingane yakho unesiqiniseko sokuthi ingane yakho. Mfethu nginesiqiniseko ukuthi ingane yami le mfethu. Hayi bafo. Angikuvumi mina lokho. Mfethu ngiyazi mina mfethu ukuthi ingane yami le. Lalela-ke baba. Yabona mina engakuthiphisa kukona kukodwa. Bafo maningi amadoda ondla ingane engazona zabo la. Enye into engiyibuka la kuwe vele wena uhappy nomfazi wakho. Bafo wathatha inkinga kude uyisondeze eduze kwakho. Qhubeka nomfazi nibe happy. Nangu mntana. Xoke ndini. Awume lapho. Wangibiza Ungitshele kahle. Ukuthatha ukuthi uthathe inamba yami. Uyinike usicelo. Hawu mngane wami ngingachaza-ke kanti usho Uchazani? lokho. Ngingachazela mngane. Uchazani? Angeke nje sehlale phansi ngikutshele ukuthi Ngicela kwenzani. ukubala ngo-3 uthathe le shwapha sakho nalo mqondo wakho. Mngane wami ilalela. Ungivumele. Mngane wami ilalela. Sisuka kude nga. 1 Awu mngani lalela. 2 Usungazwenze nje. 3 Mngane wami suka kude. Suka kude mngane wami suka kude nawe mngane. Hawu mngani. Yazi le ntombazane ngijwayela kabi. Yazi baba sengeke ngazama umfanelo uSindi. Ayi akayifuni indaba yami mfethu. Sengizame leli sonto nje mfethu bengifonela yena mfethu. Awumthole efonini. Yazini ezinye izinto vele efonini ayilungi. Kuyokusiza ukuthi ushaye imoto ubheke khona. Ezinye izinto nikwazi ukuthi nixoxe umlomo ngomlomo. Ngoba ezinye izinto ayilungi emafonini. Ayi mhlawumbe iyona ndlela ezongisiza mfethu ukuthi ngivele ngiye ngiyombona ngoba ngiyayifuna ingane yami mfethu. Lalela-ke bafo. Uyabona uma ukuthi mase ufike khona. Yeah bafo. Lokho akaza kutshena khona mfowethu. Kuyokusiza ukuthi wamukele. Ungaze nje bafo ungene enkingeni. Lokho azokutshena khona no fight nothing ayikho nje bafo into ozoyenza. Akazokutshena khona yamukela lokho. Hey ngiyakuzwa mfethu, ngiyakuzwa my brother. Akukho kuye bafo ungaze uthi amazinga ebushelelezi. Hayibo. Kwenzenjani? Hayibo, le ngane izongihlanyisa iyaphi? Wena! Uyaphi? Ucele kuba? Wena usuvele uyihambela la ekhaya ungacelanga? Hayibo. Uyodlala phi-ke kona? Ngicela usheshe ubuye. Ngoba wabuya ngekha zakho sis. You will be grounded and ngeke uze uye ndawo ngempela 3 months. Hlele ekhaya. Awuhambe usheshe ubuye. Twana, uzwalela Twana. Hey Twana, khamba kanjani? Uright Twana. Hey, yazi sekulethu isinda la ekhaya. Ngakwazi ukungitholela yena lapho kuyaphuthuma mfethu. Okay, ngicela yena. Okay. Sharp sharp. Awusenza ungathi ufika nje sebesexabana indaba manje. Mfethu kunjani? Uyangibona nje ngiyaphila. Mfethu okay, akulungileke ke mfethu asingene kule mfethu. Bengithi ngizobona wena nengane mfethu. Ingane yaba? Hawu mfethu ingane yami nje mfethu uyazi wena mfethu uhambe 7 years nengane awu mfethu awukazi mfethu. Lalela bhuti, ingane akuyona eyakho. Hayi mfethu sinde mfethu uyazi mfethu yazi anginayo ingane kwenye indawo iyona kuphela ingane enginayo mfethu. Akuyona ingane yakho enobaba wayo. Ngicela uphume uphele empilweni yethu mfethu. Ungakusho kanjani lokho mfethu? Awushadile wena? Hayi mfethu kungenaphi indaba yokushada manje mfethu? Lalela bhuti, ngicela uhlukane nami phansi. Sengikhathele ukukutshela into eyodwa. Sende mfethu. Lalela sende mfethu. And yazi, ungaphinde ufonele. Ungaphinde uze nangala. Ngizongiqhatha nendoda yami. Ngiyazi mfethu sende mfethu. Sindi. Akwabo kokugcina uzwa la. Ish. Sithando sami. Hey, nginenkinga la. Inkinga yami manje. Cha, ngikhuluma ngosicelo. Kanti yini kwenzenjani? Hey. Sicelo unenkinga lana. Ubhala noma wengane, uthi ingane yakhe ngoba nakhe ufuna ingane. Manje ngoba engenayo ingane, usezohamba ehubha yonke umuntu lokuthi ingane yakhe. Iyo nto engisho kuyena. Ungenelwe yini isicelo ngoba phela uhappy nomuntu wakhe. Ba-right kabi nje naloya sisi. Umngane wami akangezwa ilento ebengisho isindoda. Ngokuthi nomama nihleli kahle, ni-happy, uNkulunkulu uzonipha ingane. Hayi uthi kukuphupha ingane nje. Awu cha, ushiswa imali. Shuthi nje imali iningi iyamshisa phaketheni usafuna uhambe ekakhulisa ingane zabantu. Ngoba phela imali ikhona-ke uyakwazi ukuhamba endlana ney'ngane indaba engenzi uma-DNA test. Mana, le nto yama-DNA iyasebenza? Hawu, iyasebenza do kumele ukhiphe imali kodwa iyasebenza. It's better enze i-DNA test abe nesure ukuthi ingane yakhe ayenza ukuthi ingane yakhe. Nakho-ke mamakhe. Yabona-ke manje iyona into okuzoqhamuka nawe nje. Ingakho-ke ngithanda mkami. Sendela la. Sendela. Babe, yazi bengithi nje mina ePlambasi indawo ebhedayo. Sithatha kancane. Eyibo, it's so nice. Kuhle, ku-fancy. Ukudla kwakhona it's so classy. Emolweni phela eyi siya Nathi usuke emolweni. Siyathuthukela izinto. Oh, lezi bosemnanani. Li-juicy. Yeah, it's nice, ne? So nice. Yes, baby, bengicabanga Cabanga manje. ukuthi phela Cabanga njalo imoto nawe. yakho. Hawu baby, uneyimoto yakho eyodwa khona ngizolanda u-Anele because akusekho safe ukuthi ngase ngahanjiswa umalume. Imoto mama. No babe, phela Uyakwazi ukushayela? Uzongifundisa nginele nathi phela mina. Eh, mhlambe leyo nto leyo idinga sicaba mlungile ngokuxhumanisa noLindo. Uyakwazi uyaLindo i-driving school noma nayo umazi. Yini Lindo's driving school? Oh, khona le driving school etrenda iyona ya it's Lindo's driving school ave trend. Yeah, yeah. No, kulungile. I think it best yena leya driving school. No, kulungile into engizokhuluma nayo ngifonela ne. Ngibisa kuyena. Kodwa uzothola imoto uma usune-license ne. Usongenza sangana? Ibani ngiyakutshela. Thank you. Siyangizana ngalokho ma? Babe, Ngalokho. phela wena Oh, isithembu sami msana. seminyaka asihamba siphinde sihlangane. Niphinde unyamalale futhi. Never ngeke ngisakushiya. Oh, buka nje ukudla ukudla okungakanani ingane ayikho kodwa. Cindy, uyangicabangela kahle. Ingane ilambile, dinga uzoyiphekela. Ngeke ngivuke mina ngugogo la ngihambe ngiyophekela ingane ukhona. Ngicela ubuye. Buya. Angilindele ukuzwa lutho. Buya Cindy. Buya Cindy. Mama. Lunjani? Thando ngiyaphila. Ngiyaphila angisawazi yazi kade ngikufuna ngithi ngizohlangana nawe la emgwaqeni lutho. Sekwenze njani? Hayi usuyimvela kancane nawe ilanga lasebusika bo. Kwenze njani? Uthola uthini umuntu endla ingane yakho usaphila udla nhlamvana? Ubani ke loyo? Hayibo ingane yakho le kaSindi yondliwa yilo mfana lo oneyimali lo hamba khukhuma noma ehamba. Oh aphupha Mkhize. uSindi ubuyile. Hawu. Ubuye nengane. Hayi uyangidida ungiqedile ke manje awukwazi lokho. Hayi angikwazi. Waphupha kabazela hayi sala ke ngoba awusazi mina agcina usiyazi phela dada lasemsakazweni uswashintsha manje. Kahle mfethu yazi kufanele unginikeze information ephelele ngalolu daba. Yabo ngoba uThomas kholwa ukubona sala kanjalo mina sengihambile ngihamba nomuntu ubaby ukulindile. Uyenza kanjani uSindi into efana nalena? Ukhuluma nabantu la, khuluma nabantu. Kahle, ngizokuchazela hawu. Uchazela. hayi. Sisuka lapho. Usuba nelanga. Lutho. Lana. I think. Mina siyothenga into ozoyidla emini alokhathi ngingekho. Ngiyabonga. Ngicela ungicele babakho kahle ukuthi angilale. Uyamazi nawe ugogo wakho ukuthi unjani. Hayi, xoxa into engapheli. Ngoba kade vele nami ngamgcina. Mhlambe ngo past 7 to 8. Okay. Yeah. Bye bye. All right, sure. Gogo. Sathe ungilethele incwadi gogo. Ngiyabonga engabe ivelaphi. Sengibuyile. Hawu. Bangibabuhlungu kanje. Awungitshele wengane yadadewethu. Ngempela ngempela. Kwenzekani la ekhaya? Angisaqondi. Angisazi. Ungitshele nje. Ungivulele isifuba sakho ukuthi ngempela ngempela kuqhubekani phakathi kwaleli khaya lami. No. Mamncane, ukhuluma ngani? Uyazi angazi fanele ngithini? Ngididekile manje. Angazi ngempela fanele ngithini. Ukuze ungizwe ukuthi ngifuna ukuthini kuwena. Angazi fanele ngithini. Mamncane buza ngizokuphendula mina. Uyazi ngikhathele. Ngikhathele. Ngikhathele Sindi. Funda le ncwadi. Funda la. Sindi, ngibhala lencwadi ngenkulu intukuthelo. Ukwenza kanjani ukuthi uthathe ingane yami, igazi lami, liyokondliwa amanye amadoda? Ngiyafunga ngiyagomela. Ngeke uze ukuthole ukuphumula ngingakayitholi ile ndaba ekujuleni kwayo. Nale ngane ingakabuyi ize emagcekeni obabamkhulu. Unjani? Ngirathi njani? Ngiyaphila ngiyabonga abantu ngengane. Hayi kuphela. Ngiyacela bandla next time if umletha wenze sure ukuthi ashekhe ukuthi khona okhona yena endlini cause eyi angisathembi lutho la. Alright, ayikho inkinga. Uma kuthi akukho muntu ngiyamthatha ngihambe naye ngihle ngibuye ngibuyise. Ya ya ya, ngabe ku right lokho ngiyabonga. Alright, ayikho inkinga. Okay. Usuhamba kahle. Hello? Ntateni. Ya, hey, ngiyacela ngila ngaphandle. Nini manje? Oh, okay. Ngiyeza manje. Uyeza. Hawu mamncane. Uyabuya manje. Uyaphi? Hawu mamncane, ngiyala ngicabanga ngiyabuya. Lalela, lalela. Ngikhathele manje wena. Ngicela ukukutshela ukuthi manje awumtshele ke lo muntu okubizayo ukuthi ula endlini. Awuphumi. Mtshele, mfone mtshele ukuthi akeze la endlini. Ngikhathele manje wena. Lo muntu uyafona futhi. Yazini. Hayibo. Ngingene. Akukho muntu yini? Hayibo, hayibo, hayibo. Okay. Hayibo, ngeke isibindi esinje ngizosithatha. Oh, hayi, alright, ngeke ngibone. Okay, sure. Ngena mntanami. Sawubona mama. Yebo. Unjani ngane yami? Hayi, si siyaphila mama unjani wena? Yebo. Igama lami nguSipho wakaZuma. Kuhle mama ngoba siyabonana. Bengifisa sikhulume udaba lengane. Lwengane. Yebo mama. Ingane kaba naba mntanami. Sihlawule ingane. Nje sengalibeka udaba endlini. Bafisa ukuthi bayibone ingane kodwa ke bafisa ukuthi ke ngilungise nezinto la ekhaya. Wena ubaba wengane kaSindi. Yebo. Awu, ngiyajabula ke mntanami. Mawusulibonile iphutha lakho lokuthi kufanele uzogqiba amahlazo. Hayi ke. Asenze kanje. Ngisazoke ngikhulume nomalume bakhe uSindi. Ukuze ke sihleleke usuku. Uyabona ngabe sesihlelile kusuku umntanami, usuyozwa ngaye kuSindi esekutshela ukuthi ke uzofika nini. Ehe. Awu kodwa Sindi wabana wabanjani kodwa mntanami? Idilinki nje, idilinki nje. Umuntu wenkosi ehlisa ehlise. Hey. Oh engingakufisa ma ukuthi mhlambe i-date ngathi ukushesha ngoba ngumuntu obhizi. Yebo. Ngizozama mntanami ukuthi ngikhulume nomalume bakhe ukuthi bathi ukulisheshisa usuku luze nganeno. Ngizokuzamela mntanami kakhulu impela ngoba phela nami ke nami phela nami nami ngijahile ukuthi le mali ifike. Ngizokwenza njengoba usho njengane nami ukuthi izinsuku zisondele. Ngijabula, ngajabula kakhulu mama ngoba ngumuntu obhizi umatasa impela. So ngumuntu otholakala obuye ngatholakala, so ngifisa ukuthi njengoba ngikhona ngiqedele konke. Sengicela ukuthi ke la ekhaya uma ngabe ufuna ukukhuluma noSindi ungabusama ngaphandle. Ungene la endlini, wena usuyindodana yami phela manje. Angisafuni ukukubona umlapha ngaphandle, ngifuna ukukubona nje ungene uhlale la phansi nikhulume noSindi. Awu, ngiyabonga kakhulu. Yebo. Ngiyazibongela. Hayi ke ngibongile ke ngane yami. Ake ngisase ngithatha ke lana ngiyonibekela. Kusho ukuthi nje udaba usuyoluzwa ngaye kuSindi mntanami ukuthi kuqhubeka kanjani. Nobungqazana uLedi. Hayi buya nabro sengena. Mfethu, hoyibo hoyibo hoyibo. Kodwa ke awusasho ukuthi uzokhuluma indaba Bengithi engaka. ngifuna sikhulume nawe kuqala nje usungene sendlini. Lalela futhi awungikhipha mfethu ngiyaphutha ngeke. Zombili. Oh. Anele, Ma? Cela ungihambisela gogo lezi iy'ncwadi zesimemo. Yebo. Le ngicela ungilalelise kahle yezwa? Yebo. Le eyakaMkhize. Le kodwa ubaba wakho? Samke. EyakaSamke. Le eyakaGwala. Yebo. Yabo ekawash? Unyuke nje lo mgaqo owubhuqu nje. Khona lo muzi orange ongala eceleni. Ehe. Lapho ke. Le Oh, hawu, uMadlamini unginikezele yena. Ngoba ayibo ekahambe ekhuluma ngami engayitholanga ngicabangi. Usheshe gogo, ungahambi udlale emgaqweni. Ungababizi abangani bakho. Gijima. Tell me why you gotta go. Tell me why you gotta go, go, go. Tell me why you gotta go, go. Unele, sawubona ntombazana aunty. Unjani kodwa mama? Yini into oyiphethe? Awuthi ngibo incwadi yami sisi. Oh, sengiyakhumbula ke. Umtshela umama ukuthi uhlangane no-aunty wayithathe yakhe yes? Angithi angibone mina. Ngumngane wami wakho ngihlezi ngisala lapha kini. Okay mama, yes? She got a booty so low, and every time we hit that bed, she grinding on me like oh no. And she don't give a damn about them haters, hating on a player. And why you gotta go, baby? What would I tell that kid? Sweetie, I'm down stressing. Let's give it a little bit of passion, kissing and grabbing, making love like madness. Baby, you're my princess. Baby, you're my princess. Baby, you're my princess. Ya, ya mkhozi. Ngiyaphila, unjani? Ngithi mina ubusuyitholile incwadi yesimemo eqhamuka lapha kaMandlovu. Ehene. Ngiyitholile nje mina. Ngimenyiwe ingane le ka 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 kaNombiliyane lo wakhona phela thi uyahlawulwa. Thi uyahlawulwa angimazi lo ozohlawulwa asebemdinda ingqondo sengifisa ukwazi ukuthi engabe lo mfana uyazi yini ukuthi sibuka enye ifilimu la ngale ngane. Ngimenyiwe ke mina kayithola. Hayi bazokulethela, bazokulethela kodwa ngizoya phela mina ngodla into zamahhala. Ehhe. Hayi uzoyithola, hayi bazokulethela impela nje. Ngempela impela lo mfana ozohlawula le ngane uyazi ukuthi le ngane kuyona yakhe. Yeyi, akuzufa abantu eJehova kuzophuma isidumbu. Ngiyakutshela so hayi siyacela ivuthiwe. Hayi bazokulethela, bazokulethela ngeke bangayikuletheli. Phela fune siye lapha siyobona. Ehhe, nepha fune siyobona ukuthi yena lo mfana lo uyazi yini. Ehhe. Ehhe. Hayi ke mkhozi. Oh, hayi ke okay. Hayi bye bye. Unjani? Yaphila unjani? Siyaphila. Okay, mina igama lami nguNjabulo, ngisebenzela uLindo Driving School obuyibona truck. Usipho ukhokhela amalesini awu5. So sizohamba siyemadimeni, la siqala khona ukudriver emadimeni. Okay, okay. But every time I get close to you, just give me a fight. Now why is it with you it's always complications? You always show me love, but you just take it for granted. It's summertime for me and you. Oh baby, you just drive me crazy. Ubani? Usindi indaba. Hey, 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 angifuni ngisho ukulizwa lolo gama ngoba ugcine ngci ukulisho la emadlebeni ami. Kwenzakaleni manje? Angifuni ngisho ukulizwa, angithi angifuni leya ntombazane. Hayibo uSindi ngihambe nawe sombona beku right yini manje? Uyasho nawe siyo ade ngikukwathi mina angithatha isishwapha nemicondo yami ngiphume ngiphele emehlweni akhe. Uyahleka. Uthi imicondo yakhe injani? Uyabona le ntombazane ngizoyifundisa abantu ukubheka angibhenywa mina nguthando kayi-one ngitshele. Nguthando kayi-one mina angibhenywa ngiyona insangu. Uthi uneshwapha mngani. Mina neshwapha mina angazi ukuthi kuba mina kangazi ngempela. Wena uyahleka kumnandi yagigitheka. Oh, ninjani bhuti? Hayi siyaphila. Ehhe, nemntakama ngithi angi-check ukuthi ene wahamba kanjani eThekwini. Uyamthola yini uSindi nengane? Dadewethu, bengingakabatholi. Kodwa ngilokhu ngisaqhubeka nje ngizama ukubabheka. Kukhona indawana engisaqhuba kuyona i-B&B ngisayitholile. Ekhona la emolweni. Oh, okay. Ya, kodwa ekugcineni kwakhona kumele ngibatholile. Okay, okay, dadewethu, okay. Ngiyabonga. Ntombo buka-ke ngiphetheni yabo la uzongithola la la sohlangana khona. Okwami kukwazi sisi wena uhlangene nobona ngo-action wena la. Angazi mina nguthando kayi-one ngoba ngitshela ukuthi ngizoyifundisa la ntombazane ayibhenywa. Uyithatha le nto? Ukuthi ngithatha pha kubalulekile okubalulekile njengamanje ukuthi nginayo and iyona eyokuhlanganisa phezulu. Thanda ungididane. Yabo nje eyi yabo nje futhi yabo eyi ya ntombazane angifuni intombazane angizwa ukuthi ngithini. Ngibuka omakhelwane mina ngididizela ngisilima ngidushiswa kwenja mina. Shuthi ayikho into yokuyisola. Hey, hayi hayi ayikho lento esoyikhulu uyabona nawe uma uzomkhuluma umngane wakho uzomjoyina. Wasebenza umkhozi ngetiye lapho bese ngifile ikhanda. Yini? Phela angibhizi ngimatasatasa nje ngiyasebenza ekhaya nabo bese ngizwa nendaba ezinkulu. Ya. Awushaya. Woza nazo phela manje walokhu Kuthiwe kunemoto emhlophe makhelwane. Kuthiwa le moto emhlophe inenamba plate yaseJozini ifuna le ntombazane. Jozi intombazane kabani eJozini la? Usindi phela. Usenzeni lo Nombiliyane manje? Ngizakushiya ke wena. Yini woza nazo? Hayi bo wena. Uphuma makhelwane. Kuthiwa le ntombazane ifunwa ile moto nje kusolakale ngazuthi iyabaleka nengane yendoda. Nanga wena. Ngiyakutshela. Manje imoto leseJozini ihamba Umfana phela ayimazi uhlalapha ayinayo ishoya ayibuya kubo. Manje hamba ibuza abantu. Ima-ke mkhoza uma awume wemkhoza. Le moto okhuluma ngayo ihamba umfana ongase kube uyise wengane. Phela indaba ikanjalo noma angazi kahle noma ngibe ngidlule nje nami ngendlela ngixoxa impela kukhulunywa ngale moto. Ngase ngigoshe iy'nyawo-ke nje ukubona ngiphuze ukufika. Uyazi ukuthi izoqhuma isibhamu la? Kuzofikwa. So, how is idrama esayidini lakho, drama queen? No drama mntase konke kuhamba kahle nje sisi. Angina stress. Wena ungabi na stress. Wena wonke. Phela la elokishini siyazi ukuthi wena umsusi wedrama. Ngitshele indaba sithini? Buka kungisukela. Akukho lutho nje ngiyakutshela ukuthi ngihappy angibona nje ngihappy la then last time ungibona. I-envelope. Yabo lo envelope thula ubukeke. Izodlala ifilimu soon uzothi uphume emgwaqeni uzoyizwela wena mina ngeke ngisasho lutho. Speaking of soon lokhuluma ngaye. Kwenzakalani phakathi kwakho noSindi? Yinhle nayo le ntombazane kufanele imoto siyilandele. Hayi cha yinhle yona kodwa. Ayinhle Hayi, bontokazi ngeke amandlovu bandla. hayi shame hayi hayi yinhle ke bandla. Kufanele amadoda ayilandele. Kodwa kusawuqoma lo. Hayi nawo nowami bothi uyawazi. Kwenziwa Lalela-ke kanjani phela ukuthi ekuqaleni phela ibiwalandela. Hhayi-ke manje iwo kayathuteleka yathuteleka. Engaziyenza ngani? Akasinike phela nathi. Hawu. Naku bucwaphe phela sinamadoda. Wey sesisenzuwana sikwazi nokunana. We makhelwane. Siyayidinga phela nathi umuntu ozosikitakitaza. Hawu. Uzoloku hlala sodwa lapha. Hawu koba nini? Sizothinteka kodwa ngoba phela hayi bandla iyahlina phela. Atholakala lapha amadoda landwaphi? Iyahlina lapha nje Mina ngisho iyahlina. abantu besilisa bayangisaba nje. Akekho noloyo engidlalisa engidlala dlalisa nje. Hayi kodwa phela ke asinankinga phela mkhozi. Masikhilindele indaba nje thina ziyahlupha lezi zinto. Mhlawumbe masingadla utshwala siye komama uyangichaza nasingawathola amakeshi. Hayi. Lokuhlala siphethe amabhayibheli. Iwona ukusikhipha ey'ntweni. Hayi funa sizame yena umfundisi wethu lona. Hayi futhi mina close kabi nomfundisi. Friend ngimeme kwami. Impela wenza amakhekhe wena mkhozi. Yebo sanibonani. Ninjani la ekhaya? Siyaphila. Siyaphila ngihambe ngiyafuna bafowethu ngisuka kude kakhulu ngicela ukubuza niyamazi uSindi. Nginesithombe sakhe la mhlawumbe ngimbeke nje emqondweni ukuze mhlawumbe khona umaziyo ethi ukubuka la. Cha, angimazi. Awunayo inamba yakhe? Eyi sengizame kakhulu ngithi ngiyazama ukufona lutho ngene ucingo. Hayi asimazi. Okay, hayi kulungile ngiyabonga kakhulu nisale kahle. Siyakunika umuntu inamba kanti mhlampe Ngena. Sanibona ma. Yebo ngane yami. Ngiyaphila ma. Siyaphila njani nina? Hayi siyaphila ma. Yebo. Uma ngingahlala. Hayi hlala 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 mntana mhlala. Ngiyabonga ma. Yebo. Igama lami nguSicelo ngwakabasi ma. Angiyezwa mntanami. Yebo, ngixolisa ngokufika ngalesi sikhathi ma. Bengicela ukubuza ukuthi ngamthola noSindi ma. We. Hayi mntanami, uSindi akekho. Eh lungile noma engekho mhlawumbe lolu daba engize ngalo ngalibeka nje nakumama. Makungidinga mntanami ungabeka. Makukhona indlela ukuthi ngikusize, ngizokusiza. Kodwa kusho ukuthi mangabe ingekho indlela sizolinda yena kuSindi. Hayi no kulungile ma, angivele ngihlale phezu kwalo lolu daba. Kahle kahle udaba engize ngalo udaba lwengane. Yebo. Yami noSindi ma. Uanele ingane yakho? Yebo ingane yami ma. Mntanami. Yebo ma. Uwena lo owawubhala incwadi. Incwadi ma. Eh? Hayi lutho ma, ayakumina ma. Akumina ma. Ngiyaqala nje nokuzwa indaba yencwadi ma. Sina sami. I had a great weekend. That's Enjoying. Baraza. Ibo. Ama cocktails alaphana. Siphindela nini ke? Sizoyijwayela izinto phela nathi uhlala eJozini usezazi izinto. Kodwa phela ngoba sekhona wena empilweni yami angani sazoqhubeka. Sithembe ngeke usangishiya. Ngeke ngikushiye. Owami wena. Hhayi-ke. Sowuphile ngala. Awu, hey madoda. Usungibuyisele emuva. Funa Usungibuyisele emuva. sophinda. Hayi ubala lolo uyazi nami ngihlezi ngi-ready. Sangivuma usilindile endlini. Yeah, Songixoxela. kulungile. Asibone usithini already. Le ngane le le ezokhokhela ngomgqibelo. Uthi ingane yakho mfana? Hayi bo ma, bengingazi ukuthi izokokela ngomgqibelo kodwa ingane eyami ma. Ngenani. Hawu, Wena indodakazi yami. Hayi ke kwakuhle ke wafika lo muntu ade sikhuluma ngaye. Hayi ke isizoqonda. Sindi. Ngiyabuya. Uyaphi? Uyaphi? Awu kodwa wesindi boy. Oh, sanibona, sanibona ma. Yebo sawubona ngane yami. Sawubona, sawubona. Eh, sho bafika manje. Yebo. Ngiyaphila ba. Hayi ku right chief. Sawubona. Okay, ngishone izandla. Yeah, hawu, kodwa nje straight. Umuzi oyelo Okay. oneroof ehlaza. Okay. Ikhona lapho-ke entela eyidlulile uncle. Hayi, sharp sharp uncle. Kulungile shana. Correct. Yeah. Okay, mshana. Ngiyakubiza. Tshela mina. Ubani lo mfokazi? Ubani Sindi? Ndodana, Yebo ma. awukuphinda amazwi akho. Usefikile umnikazi wendaba ukuze sizwe ngempela ukuthi isukaphi iyaphi izofikaphi. Yebo ma, kahle kahle empeleni ma. Ukwazi useze sihlangane. Laphi? Laphi khona emzini wami? Ukuthi ogatsheni bazothini Jesu wami? Kahleni, kahleni. Wey'ngane zami, wey'ngane zami ayenziwa lento. Ngiyacela Ayenziwa lento. Alright. Alright. Angihlangani nani. Ngeke ngimfunani. Bafuna usikhoma. Angihlangani. Kodwa ngane yami emzini wami. Angihlangani nani nonke nangu umuntu engimfunayo. Ma ngicela umcela sihlale phansi. Nangu umuntu Ngiyacela. Ndodana yami, ndodana yami, mntanami, ngiyacela, ngiyacela, ngicela ukuthi lowo mbhobho uthi ukufihla, ubeke phansi, wehlise umoya, bese uhlala phansi, silungise udaba nganami, ngiyacela. Wemngani ya mkhozi lalela. Yeyi zishubile phela nathi indaba le. Ungayibona inkanankane la wena. Ngithi mina umcimbi kusho ukuthi uhlehlile phela usekho. Hayi baba bengane bagcwele umuzi phela manje. Ngiyakutshela lo nombiliyane ke manje angazi ukuthi kuyisimanje napha phakathi kodwa engathi inqomene phezulu. Umcimbi awusekho. Ah, ngiyakutshela bana nje bangilila umphimbo phela ngithi cha hayi sizodla kusanyamana. Angithi bekuzohlawulwa ingane sithi siyakhona. Hayi asayike. Wa outfit ke manje iyashintsha ke la sasithi phela sohamba sothenga ukuthi nathi sibonakale hle emcimbini. Hawu sekubhedile. Sekubhedile. Kufanele sithenge into zimnyama. Ngobani? Iyafa la ngane. Uyafa lo nombiliyane. Yeyi wena uyazi into elana wena. Ngicela ungiphuthumele nje usheshe ubuye la ukhona kuze sikhininde kahle. Ngibuhlungu nje ngokuthi ngeke sisadla. Hawu sengilola umphimbo wami. Buya bu ziphelele zonke imoto zamadoda akhe. Bantu abami, ngiyanicela. Ake sithini ukuma ke ngalolu daba ebesiyingalo la endlini. Ke sizwe nangu ndodana ukuthi uze ngani ke ngilaleliseni, ngilaleliseni ukuthi ngempela ngempela uze ngani. Mina mangisuka kude kabi. Njengoba ke la angihambele ubala. Ngifuna ingane yami, into engiyidingayo la ingane yami. And angisenaso isikhathi sokudlala. Ingane? Lo ngidinga ingane yami njengoba ngila ngisuka. Ingane kude yani nje kabi. ukhuluma ngayo wena. Ngifuna ingane yami ngempela. Iyona into engiyidinga. Ayikho into ekhalelayo lo. Ingane yakho. Ayikho into ekhalelayo lo. Ingane yami into engiyifuna la, into engiyizele la. And ngifuna ukuhamba ngazi ukuthi kwenzakalani ekugcineni kwakho. Unengane engaka ntoni? Unengane engaka? Uxolo ma, uxolo ma. Ma wami, nani bafowethu. Ngicela sehlise umoya. Sicela usinde ukuthi asinikeze simnikeze ithuba aphinde. Wena ndoda wakuphi? No, ngiyacela bafowethu. Ngicela ayikhulumele usinde. Uzophela le ndaba le. Musu usibangela umsindo la. Suka kude kabi mina, angizele ukuzodlala la. Ingane yami uSicelo. Usicelo ba usicelo lo. Usicelo. Hey hey hey. Ubani? Usicelo wena. Usicelo usicelo na. Usicelo wena. Hey, angene usicelo. Uba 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 usicelo usicelo wena. Hey ngizamile mfethu ukuthi ngisheshe ngifike yazi. Yeah. Yazi ngifuna ngifuna sikhulume ngayo. Kanti futhi sikhulume ngani ma? Bengifuna ukukutshela ukuthi ngigulelwe. Mina bakoGatsheni, mina bakoMpongo, engabe ningalaphi. Ngempela ngempela ingane yaziwa unina. Ngicela ungibambele kancane ma, ngizomnikeza ucingo. Ngicela ungibambele yena ifoni yakho simo sami. Okay. Yebo sawubona. Yebo no siyaphila ma. Kunjalo kunjalo ma. Yebo ma. Noma besithi angicheck la ukuthi angithi ngomgqibelo uma bekuhlelwa indaba yokuthi kuzohlawula umntwana. Sivumelene nonkosikazi ukuthi ma ngiyabonga mntana ukuthi ma siqhubeke nomhlelo thina njengomndeni simhlawule umntwana. Yebo ma. Kulungile ma. Yeah. Ugogo anayo lo sithando sami? Bekuyena sithando sami. Okay. Yazi sithando sami ngicabanga. Kambe sosuba igama la boy. Yazi ever since kukhona udadewabo. Sithando sami, mama. Awumqambe phela ubhuti wakho ukuthi uzokuba igama lakhe. Simphiwe. Simphiwe. Yes, Simphiwe inkosi. Wow. Ah, ngiyakuthanda. Ngathi ngiyakuthanda Ah, leli gama ngiyakuthanda, leli. Ayi sithando ayi ayi ayi. Siyabonga Simphiwe inkosi. Yeah, sithando sami. Yeah, Simphiwe inkosi. Simphiwe inkosi. Emva kwesikhathi esingakanani? Siyabonga. Siyabonga. Do I love you too? Just can't wait to be with you. Manje ngenkantolo ngiyovula icala you stole my heart uyisela oh vele wayithatha wangangitshela pho Kaizer lo nawe uyazi ukuthi ngithanda ukudlala bo ithemba lami fisa uhlezi uhleli ulane eduze kwami isithombe sami mase ngibuke sakho ngivele ngijule sana ngqondo yami ayisekho la konke sengaphesheya komfula ngivele ngishaye ikhwela mangikufuna phela uwena ohlala khona ikhona la engakubona khona kunane khona khona kulelo khona besinokujola khona uyazi khona bese bancane sakhumbula khona uthando lona ngisho singaxabana ngeke liphele lona. I don't know